we as Nigerians are not scared of them. Yeah. Nigerians are here to stay in KwaZulu-Natal. This is our Nigerian homeland now. Yeah. What? Bro, what are you talking about, man? A few moments later. Njengamanje indlela abadelela ngayo akusekungathizwa kulona lethu. So ke sizama ukulungisa leso simo ngomoya omuhle. Kodwa ke futhi singakusho nje kucaca ukuthi kuzofika lapho esingezokubancenga khona. Kuzofika lapho esingezokubancenga khona. Njengoba silokhu sicela unyaka uyophela manje senza lama march sicela. Kuzofika lapho esingezokubacela khona. Nohulumeni ufuna kwazi lokho ngeke enze lutho futhi. Siyakusho nje lokho asikufihli, sikusho nizwa nonke nina beindaba ukuthi kuzofika lapho esingezokubancenga khona. Sesikhathele kulokhu sibacela bese benza lento abayenza abasijikijele ngamathina opende kanje. OG ufuna still ngithola ka James the good guy ifike nge-action cause I'm moving sesinema idala ndikule rap ngokuhamba isitimela lephithi kweli hamba khuchu sistimela RIP kuzahara ngokukhala sami still ngokusani kumoya ndizithwala samazini izintrope shit bisunyoka chinchi kimpi ngadibana beki mpumba nize nilidibana ne-punch kumisize dwele mkuba wena rapper unatetelete tula nezilapa kule besi ngikushema yenza kuphaba sata yabona hip-hop ndiyakthanda kadlamo zotshele haters zisuke mfaka musikude zifaka nomgangatho wam enekade zisofle nezifele sezenza kimpathe distress othanda show me your best too many bars sesiqethile Robben Island but China ukuli China ceba wathi nathi nguye king awuyaphambana kwedini othi kufuna still Kibele uhambe. Yeah.